Nina bendlula mithi edla kwezinde ihlahla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCubhekwe sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba ezithe zahamba phambili namuhla. Kubhekwe Lukhulu Kwisilo uMisuzulu. Imbokodo ye-IFP iqwashise ngodlame lobulili. Sinamukele kwindaba ze-1KZNTV. Kuvele ukukhanya kwesizwe samaZulu ngesikhathi kungeniswa esibayeni isilo uMisuzulu kaZwelithini okwenzeke esigodlweni kwakhangela amankengane kwanongoma ngempela sonto. Ukubheka kabanzi ukubaleka kwalomcimbi nongase ke kulindeleke ukusuka manje kuya phambili. Sixoxisana nomhlaziyi ozimele nophinda benolwazi oluthe thuthu kuyindaba ke ithinta kezesintu, izilimi namasiko uDokotela uZakhele Shamasa. Dokotela sikubingelele siphinde sikwamukele kulona ithimba lezindaba. Mhlasimbe nje ngamafuphi awusichaze ngakho nje ukubaluleka kwalomcimbi okade wenziwe esigodlweni kwakhangela amankengane okungeniswa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini esibayeni. Imbube isilo esikhulu uMisuzulu kaZwelithini bekufanele axhunywe nethonga, axhunywe nezinyanya ongamakhosi akwaZulu amadala asalala namakhosi akhona njengoba ade mengame emshayeli guard of honor. Bekufanele kwenzeke lokhu ukuze abuse kahle kunethezeke abuse kahle ngesibusiso esikhulu. Ngifuna ukubheka la ngabe lokho sokusho ukuphela yini nako ukuqagula okanye nomsindo nomdonsiswana esikhe sawubona uba khona endlunkulu kaZulu. Empeleni kuyisikelo lesi ukuthi kuphela ukuthi noma umsindo uzoqhubeka ke uqhubeka umsindo kodwa ke sekuphelile khona akusawukujika ukuthi kube khona esinye isilo esibekwayo sekuyisilo yiso lesi sibekiwe yiso sebesingena esibayeni. Sisesigodlweni kwakhangela amankengane Shamase Dokotela omkhulu. Abantu abaningi sibabonile make kwaphatha igama likaMntwana wakaphinda ngene even nezikhuluma imbala ezisuka kwamanye amazwe ahlukene omhlaba bezilokhu zilituse njalo iqhaza lakhe. Ngawube mhlambe libe ngakanani iqhaza loMntwana wakaphinda ngene sesho phela uNdunankulu kaZulu ekwenzeni iqiniseko sokuthi isilo lesi esikhona njengamanje uMisuzulu uyasithatha lesihlalo. Ubambe iqhaza elikhulu kabi esincomekayo iqhaza elincomekayo uMntwana wakaphinda ngene kubonakala ngenhlokomo nje maye emenyezela ukuthi nangu siyangena lapha nama sekuzokhulunywa kanti futhi naphambilini nje noma kuye enkantolo noma kuya kuphi siyakhumbula phela ukuthi kwabhala incwadi efaka amaphepha asenkantolo awu 204 pages. Ubone ukuthi ezama ukucacisa ukuthi ngempela nasi isilo sangempela nokuzala kwaso sizalelo ukuthi sizalelo lesikhundla nokuthi kwenzekalani emlandweni uba khona kwakho beyisibusiso esikhulu kakhulu futhi engasaqali nakumdlokombani wenze njalo emvikela kukho kuzo zonke inkinga ebhekene nazo ngaphambi ukuthi abe kwesikhundleni esihlalweni. Umcimbi omkhulu kwenzekile obukade ubheke ngabomvu ungeniswa kwase isilo uMisuzulu esibayeni mhlawumbe ukusuka manje kuya phambili yini sesingayilindela nje singabantu bakaZulu Natal ikakhulukazi uZulu nje wonkana isizwe sikaphunga noMageba. Sesingalindela ukuthi kudluliswe phela isitifiketi sokuba isilo samabandla umongameli wezwe okuwumcimbi olinganiselwa ukuthi ungabe ngomhla ka13 kulenyanga ezothwasa noma on or before the 23rd ngoba phela isilo ehlele ehlalweni saza lomhla 23 ngakusasa kuzoba 24 yabona ukuthi isilo esikhulu kakhulu ngempela lesi kungangatshazwa ukuthi isilo kubonakala nangebhubesi alibulele kubonakala futhi nangamalanda avilela kuhle kwezayoni isha idress lapha esibayeni kubonakala ngomoya ovela wabanda nje ilanga libalele kushisa kwabanda mase siphuma siyongena noma sesihamba kwase kuyekujika futhi nokujika nje kwaso nje amahlandla amathathu sibe isilo sasondini sibe usilo imbube eKhotheme siphinde sibe isilo siqobolwaso kuyacaca ukuthi hayi nasi isilo sangempela ikona efanele sikulindele manje ukuthi sesinasi isilo ehlalweni sesilindele ukuthi sidlulise isitifiketi hayi ukugcotshwa ngokwesilungu ke ngoba phela sokuyi democracy ke ipolitiki eza namhlanje kodwa ke khona isilo sehlele ehlalweni sesiyemabhida ke manje khona sikulindele manje. Ke kwasuka ukukhuluma okuningi einkundleni zokuxhumana ikakhulukazi ngalo usuku lolu obelandulela wona umcimbi le omkhulu okusukela kulesihlanu ngesikhathi isilo siphumile sawuzingela sabuya nale ibhubesi abantu bethi hayi engazuthi ibhubesi nje lelia ngazuthi belekade lifaka isidakamizwa thizeni ukuthi nje alithotobala kukhona lokho nje lokho ukukhuluma nje obekungekuhle kahle mhlambe Shamase ungathini ukuqinisekisa ukuthi ngempela ibhubesi
leli ebekade ephumile izulu eliphezulu liyolizingela ngempela laselibuya nalo. Abantu bakhuluma into eziningi, abanye bakhulumisa ukungazi, abanye bakhulumisha ngathi bayazi bebengazi, abanye futhi bakhulumisa nawumona, abanye bakhulumisa nawumhobholo, abanye nje ngoba bengafuni ukuvuma ukuthi sona silo lesi. Kodwa okubalekile ukuthi makuhlela isilo sangempela ehlalweni kwenzeka into enjengalezi, mina ngingabazi ukuthi bekuyibhubesi langempela leliya isilo sami salushala salibeka phansi ukukhombisa ngempela ukuthi silanda amandla, yikho sisothi manje uyingwe, uyingonyama, uyisilo. Masithi umuntu uyisilo sichaza khona lokho phela ukuthi unamandla, uyibhubesi phekwesizwe, uyibhubesi phekomhlaba. Lesi akusona isizwe nje saKwaZulu Natal, isilo sase-Afrika, ngoba kufika abantu base-Afrika bagcwala lapha wonke amakhosi phuma nabamele United Nations befike laphana. It's a new page in the history of the Zulu kingdom. Ngiyabheka ke la isilo lesumisa uZulu sesisha manje sesisha ngikhuluma ukuthi kusewumuntu omusha. Ngabe ke ukusuka ke manje abantu bakaZulu kakhulukazi nje labantu bakaZulu Natal bengalindelani yini esingayilindela kuyena njengesilo sethu esisha ceke? Ngabe mhlawumbe singamlindela ukuthi ahambe enyathelweni zikaMdlokombane, siyazi ziningi nezimpi uMdlokombane abebhekene nazo nanodaba lweNgonyama Trust obelekade lithanda ukuthi libe nalokho kushayisana ukususa umsindo omkhulu phakathi kwaso isilo naye uhulumeni, noma mhlawumbe silindele ukuthi isilo misuZulu kube esinye isilo esihlukile esobusa ngendlela yasehlukile. Oqala nje sasho isilo sohamba enyathelweni zikaMdlokombane ukuthi oqhubeka lapho mase kufika indabeni yoIngonyama Trust nendaba yomhlaba. So uqhubeka khona lapho vele sibusana namakhosi, siwaqinisekisile amakhosi ukuthi siyokwenza lokho okushiwo uZulu ukuthi asikwenze. So kuyathembisa ngempela ukuthi isilo lesi esohola kuthiwa inkosi ngabantu, kuba isilo esiyisilo ngabantu baso. Okwesibili ke singakuvuma, ngeke phela sikubalekele ukuthi siyoba isilo nasesimele ngokwaso phela esinomqondo waso, siphile esikhathini esihlukile. Success fourth industrial revolution sihola isizwe esifundile esikhuluma isingisi. Ngeke njalo sonke isikhathi sithi isilo silindele ukuthi senze lokho okwenziwa amakhosi akudala kwaZulu asengamile asinika amandla kodwa sibusa esikhathini samanje. Wena Wendlovu sithokoze kakhulu ngesikhathi sakho othe wasipha sona namuhla, ungadinwa nangomuso. Sithi bayede wena Wendlovu. Ulwisana nehlava sokuhlunyuzwa kwabesifazane nezingane umbutho wabesifazane weqembu le-IFP. Laba bangenele emgwaqweni waseMnambithi kwaZulu Natal behambisana nohlalo leli qembu kulesifundazwe uThamsanqa Ntuli kanye nobuholi babesifazane beqwashisa ngalesihlava maqedwe ke bahlanganyela ehholo lapho bekubhungwa khona kabanzi ngengqinamba ezikhungethe abesibhuda. Bathe kubalekile ukuthi nabesilisa abahlukumezekile baphumele obala ukuze bezothola ukwesekwa. Bebephume ngobuningi babo abantu besifazane beqembu le-IFP ukuyogubha usuku lwabesifazane othukela. Umengameli wophiko labesifazane kuleli qembu kwaZulu Natal, uNtomfuthi Gumede, uthe bebedlulisa ilaka labo. Asike sizokhipha ulaka lethu ikakhulukazi njengoba siqale ngemash ukuthi kunazimo ezifana nama-GBV ezenzakalayo, and then when it comes to empowerment abantu besifazane nokuqasheka emsebenzini abakameleleki kahle. So nje besiraise wonke ama-concerns ethu aphathelene nalokho, but singasho futhi ukuthi uma ngabe silwa nokuhlukumeza kwabesifazane bese sithi abesifazane bona banelungelo lokuhlukumeza abesilisa, because sekuke kwavela kaningi la uthola khona ukuthi sekuyi-vice versa, sekuwukuthi nathi siyavela enkantolo in terms of ukuthi kunabantu besilisa abahlukunyezwa abantu besifazane. Usihlalo we-IFP kwaZulu Natal uThami Ntuli uthe kubalekile ukweseka abesifazane. Abantu besifazane izingane zethu, omkethu, omama bethu, ogogo bethu. Manje ke sithi kubalekile sibe khona njengamadoda ukuze sibe lophawu lokuthi amadoda ngempela afanele abaseka abantu besifazane. Kubaleka kakhulu kabi ukubathusana abantu besifazane ngoba basilele emuva kanti baningi ngokwesibalo. Bakhahlamezeke kakhulu ukubandlululeka esikhathini esedlule nangokwemfundo nangokomnotho. Manje ke kubalekile ukuba sibe yiphimbo
sonke limelele ukuthi abathuthukiswe nakuhulumeni lasola khona sikwazi ngempela ukwenza isiqiniseko abantu besifazane bathola indawo yabantu besifazane babalekile ngoba mobanikeza indawo yokuhola bahola ngobuqotho futhi impumelelo oyitholayo kube impumelelo impela ongayakuvama ukuthi ibe namaphutha. uNdlunkulu wesizwe sakashabalala unxuse uhulumeni ukuba ungenelele. Sicela uhulumeni angenelele kuphele lokubulawa kwabantu besifazane, kuphele ukudlwengulwa kwabantu besifazane, nanokuthi nomuntu odlwengulile ngabe angayithola ibail ngoba kaningi uyathola ukuthi esedlwengulile umuntu uthola even o500 bail. Lokhu kusenza thina sibuke singana value, so sizokhala nje ukuthi enough is enough. Sibona sibakhulu ngalendlela kwiprovince ngoba iprovince ithema iqala yaqala kithi njengothukela. So sibona sibakhulu ngalendlela, so thina ke akusijabulisa ukuthi mhlambe sibakhulu nje kodwa kusinikeza ijoko elikhulu ukuthi kufanele sisukume kakhulu sosebenzela iqembu lenkatha njengoba likhombisa ukusithemba nathi kufanele sithembeke kulona. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMnambithi. Ake siye eyitolo umbukelo omuhle lapho ngasekhaya siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukeleni nabesilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ihlokwana zethu okuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kubhekwe Lukhulu Kwisilo uMisuzulu. Imbokodo ye-IFP iqwashise ngodlame lobulili. Lobe lilungu lePhalamende ngonyaka 1996 ugogo apha Mchunu waselokishini Ngwelezane empangeni enyakatho KwaZulu-Natal uthi kuyadabukisa ubona isakhiwo sakulendawo sethala sehlezi nje singenzi lutho ekubeni ke ngabe senza kumsebenzi wokuthuthukisa intsha ngolwazi. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uMchunu uthi kuyadabukisa ukubona intsha icwilo yathi shi kuyidakamizwa wathi bayafisa ukuthi lisetshenziswe ke lesi sakhiwo ukuthuthukisa kumsebenzi wezandla. Lesi esinye sezakhiwo zebhange ithala nesesesasala kanjena sikasetshenziswa elokishini Ngwelezane kuwa 28 ngaphansi omasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe. Ungasetshenziswa kwaleli bhilidi kugcina sekuhlala labo abasebenzisa izidakamizwa nabahlala emgwaqweni obekushiya umphakathi unokusaba. Njengamanje lesakhiwo sesinabaqaphi njengoba sesikhuculiwe kabusha. Esinye sezakhamizi ezindala kuleli lokishi nesake saba yilungu lePhalamende uEbi Mchunu uthi akufakwe isikhungo sokuqeqesha amakhono ukuze intsha ikwazi ukusizakala. Nikhuluma ngento ngempela eyajulikelwa kanzima kabi kwenziwa ifiso ukuthi akusetshenzwe emphakathini. Umqambi wokuba kuze kufike kuleli bhilidi wathi akudingeke kona ukuthi sifundiswe ukucela imali. Wathi esikufunayo nje thina njengabantu abahluphekayo sicela ulwazi lokubhaka isinkwa. Kubhalwe phansi lokho kunjena ngikuphethe ukuthi we do not ask for bread, only for the skill to produce it. Ngaleso sikhathi KwaZulu Training Trust. Ebese ngacela nje ke manje mhlamba ukuthi eke silibuyisele leli bhilidi kuleso simo sokuba lisupervise noma libheke ukuthi kuyafundiseka yini ukusebenza ikakhulukazi intsheni yethu. Kanjalo nekhansela la ku-Ward 28 lisho ngazulinye ukuthi bafuna leli bhilidi lisetshenziswe kube isikhungo sokuqeqeshela amakhono entsheni ukuze ingabi uvanzi. Usho lokhu mhlawumbe esaqala kwicampaign abantu masikhuluma nabo si-engage nabo befisa ukuthi le ndawo le ishintshwe ibe isikhungo samakhono skills development center around eNgwelezane ukuthi sikwazi ukuthuthukisa amakhono aseNgwelezane. Sayibhala ke incwadi ethala saqala i-security yastationishwa njengamanje abasekho abantu abahlala khona noma behle benyuka sakubonga lokho i-step sokuqala ukuthi indawo le esivandalized akasekho umuntu ongena isinome kanjani khona i-security sithe ukuqina kancane. I-challenge ke la ikhona isifiso sethu ukuthi siqala siyibona indawo ilungiswa i-developer ibe ilento ifuna umphakathi okuyi-skills development center. Kanti kuvela ukuthi sesiphumile isikhangiso ngabafuna ukuthatha leli bhilidi balisebenzisele okuthile abafisa ukukusebenzisa kulo. Imizamo yokuthola ithala ukuqinisekisa lezi indaba ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNgwelezane.
Bakhala ngokunyathela kwemizamo yabantu abakhubazekile abenhlangano Nhloso yokuhlanganisa abantu abakhubazekile abavela ke indaweni ezahlukene ezingomakhelwane okufaka phakathi iNanda, iNtuzuma, kwaMashi, Lindelani, eThekwini, KwaZulu-Natal ngenhloso yokubafukula bathola amakhono angabasiza ukuthi bakwazi ukuziphilisa. Usiyabonga Sosibo ngusekela sihlalo wehlahla indlela Club for Disabled uthize ke bezikhandla ngalendlela abazikhandla ngayo kepha kabakuthola ukwesekwa kwazise ke kunzima nokuthola amakhasimende angathenga imikhiqizo yabo abazikhandele yona besebenzisa izandla zabo. Njengemizamo yokuzakhela amathuba omsebenzi, abantu abakhubazekile abavela emalokishini ehlukahlukene azibiza nge-Inc basungule inhlangano nalapho beyicija khona ngamakhono ehlukahlukene angabalekelela bayiphilise. Inhloso yokusungula le organization kawukuthi abantu abakhubazekile abaningi bangabi uvanzi emphakathini. Ukuthi sonke mengabe sihlanganyela sisonke endaweni eyodwa mhlawumbe ila esingavula khona imiqondo nomunye aveza umqondo wakhe ukuthi umi kanjani. Okwamanje nje siphuma kuyona lento besenza ama-automate nama-headboard. Ama-challenges esibe nawo kakhulu njoba sabantu abakhubazekile abahlala endaweni ezihlukene. One transport esiba ne-challenge ngayo. Khona umunye uthola ukuthi ugibela njalo itekisi. Njoba organization ekanje akekho umuntu osikhokhelayo. Okwesibili indawo esihleli kuyona njoba sihleli kule ndawo lesiyayirenta. Ukuyirenta kwakhona mengabe singakwazanga ukudayisa njoba senza imisebenzi yezandla mesingakwazanga ukudayisa kuyaphoqeleka ukuthi kwiimpesheni zethu esinazo fune wonke umuntu acontribute mhlawumbe 500 kuze khona kuzobe sekuhlangana le mali esikhokha kuyalendlu. Laba bathi ke bathembele kakhulu ukuxhaso lwabantu abehlukahlukene ababalekelela ngokubafundisa amakhono kepha kakuhambi kahle kwaziseke bayaqoza. Okunye ke abakhala ngakho ukuduva kwemikhiqizo yabo ngenxa yokweswela amakhasimende. Ngaphandle kokuyidalela amathuba omsebenzi, bathi ke le ndawo ibasiza ngokubakhusela kwizenzo zokubahlukumeza okufanele nokucwaswa ukuhlukunyezwa ngokocansi emphakathini kanye ke nasemndenini yabo imbala. Kunezinto kade ngingazazi ngokuba kule club sengazi into eziningi njengokuthunga nje sesikwazi ukwenza ngisho amalineni okulala. Njengaloko kulala sibaningi nje sigainile. Mina kakhulukazi ngigainile kwi-cane ngagaina kokuthunga. Inhloso yethu ngempela ukuthi abantu abakhubazekile bala ka-Inc bakwazi ukuthola amakhono ngoba banamakhono hayi ukuthi njengoba bekhubazekile ayikho into abangayazi. Abantu abaningi bazi ukuthi thina sazi lutho sazi ukuthi basihlala endlini ngoba sazi nekhaya nje kwakuthiwa angingafundi ngasiqala late isikole kuthiwa angingafundi ngoba vele ngikhubazekile yini engizoyifundela. Kodwa njengamanje ngendlela angazi ngathini abantu abakhubazekile ngendlela nababa namakhono ngakhona hayi kuyangimangaza. Okunye okubalekile ukuthi sibe nendawo yethu la sibakhiphe endlini kwakunezingane ekuthiwa zihlala embedeni nje azazi lutho kanti labo bantu laba mhlawumbe ingqondo zabo ziyasebenza. Kukhona izinto eziningi ongayithola kumuntu olele embedeni ubone ukuthi ayibona umhlaba ujika ngenxa umuntu olele embedeni. Njengamanje le nhlangano iqashe isakhiwo kwaMashu esingaphephileke nokho ngenxa yokuphithizela nokuba nomthelela omubi kwaziseke kukhona abasebaxwaya abantu abakhubazekile. Bathi ke sebehambe kwaguga isicathulo bezama ukuthola usizo lwendawo engcono kepha kunhlanga zimuka nomoya. Into yomuntu okhubazekile ayinakeki. Inakeka mase kukhona omunye ongale. Yabo ngenza umzekelo mekuthiwa la kuthina sinomuntu mhlambe o-able okwazile ukuzenzela yonke into ngaye mhlawumbe into yethu ethatheleka phezulu njengoba sinomuntu ongathathi kahle ngokomqondo uthola ukuthi uzohamba la phakathi la kule sente sikuyona. Abantu abaningi la emphakathini aba-understand ukuthi i-disability ihlukene bese uthola ukuthi sebeyamshaya sebemenza enye into engekho right. Ingakho sikisifisa ukuthi sike sithole indawo yethu ethu nje ezo-onwethini ngoba siyazi ukuthi mesingaphakathi kuyona akekho umuntu ongafika azochukuloza umuntu wethu ngaphakathi. Siyacela ukuthi emakhaya nasemphakathini nakuhulumeni lo esinayo ukuthi abazwela abantu abakhubazekile asinakekele njengoba senza amasenta kanje akasixhasi. Le nhlangano ivuleleke kubona wonke umuntu
ukunqanda-ke intsha ejikanelanga emakhaya. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, Kubhekwe khona Mvubu eThekwini. Umphakathi wasemfekayo eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal unxenxe ngaleyo mthetho ukuba kingenelele kule nesihlava sobugebengu sebudlangile kule ndawo. Induna yasophondweni uSifiso Mfekayo ekhuluma-ke neziko lezindaba le-1KZNTV uthi bazimisele nokusebenza ngokubambisana nenhlaka ezahlukene ukulwa nobugebengu okubalwa kuzona amaphoyisa kanye nenhlangano ezolwa nobugebengu emphakathini. Umfekayo usho kanjena ngenkathi kamaphoyisa kaMsane eqwashisa kumphakathi wasemfekayo ngobugebengu. Induna yasemfekayo ibonga ukubambisana namaphoyisa kwaMsane awasemtubatuba kanye ne-Community Policing Forum ekulweni nobugebengu sebudlange kule ndawo yasemfekayo. Namhlanje ke sihlangene ke kuzoqwashisa ke ngobugebengu ke obukhona. Sinokusebenzisana kakhulu nesiteshi esikhona sakwaMsane nesiteshi sasematubatuba la siyasihlangane khona sikhuluma ngobugebengu ukuthi kwenzeka kanjani na. Sinalezi inhlaka ke ezikhona emphakathini ezibizwa ngama-Community Policing Forum. Sixoxisana lawo forum ukuthi khona ubugebengu khona bese sixhumana ke namaphoyisa. Sijabula kakhulu namhlanje ukuthi amaphoyisa azosichazela namhlanje azoba nathi azozwa futhi izikhalo ezikhona emphakathini ngobugebengu khona esigodini. Elinye lamalungu omphakathi belizohlanganyela namaphoyisa eqwashiseni umphakathi ngalesi sihlava lishaye ikhwela likhuza abantu besilisa ngomkhubo omubi wokuhlukumeza abantu besifazane. Kanti ke ukhale kakhulu nangentsha esicwile kumanzi amponjwana. Ngiyacela kubantu besilisa ukuthi mabasisize nabo ukuthi babambisane ukuba ngamadoda alomhlaba. Ukuze sibambisane impilo iqhubeke injani iye phambili. Ukuthi manje siningi isikhathi esiningi ukhala ngamadoda manje abulala abantu besifazane awazi ukuthi kwenze njani kutheni kubulawa ingane zesikole ziye ezikoleni ziyokufunda kanti okusala kho yini na abasimame nengane zethu nazo zihloniphe kakhulu singanelwe yini uphuzo amantombazana abafana amadoda nomama yonke into kodwa kakhulu ngiyakhala ngentsha engenelo uphuzo ngendlela emangalisayo. Ubongephiwe Mkhwanazo ngomunye wezisulu zokuhlukunyezwa ngabantu besilisa uthi imbokode kayihlukane nokwesula amacala okuhlukunyezwa ngabantu besilisa njengoba lokho kungagcina sekubaholela ekufeni. Bengingafisa ukuthi njengami njengoba nami ngeke ngahlukumeze kodwa akaze ngize ngilivule icala ngisuke ngisabela ukuthi ngizolivula icala bese ngigijima futhi ngiyalisula ngoba suke sesilungisile thina njengomathandana wami. Ngiyafisa ukuthi komama bayavula amacala ulivula icala bazi ukuthi lelo cala lelo ke libhekephi uhlezi naye lo muntu ngoba egcineni vele uzokubulala ngisho ngalisula kodwa nje egcineni vele isigcino sakhona ugcina ufile. Ngifisa ukuthi nje iyazi ukuthi nkathi yolisula ulivulela ini unesikhathi esingakanani uhlukumezekile uma kuukuthi side isikhathi uhlukumezekile othandeni lwakho livule icala kodwa ungalisuli ongenana abosho ngoba vele egcineni uzokuhlukumeza azahlukumeze nezingane. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngisemtubatuba. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya embukelo omuhle nezinye zindaba zethu. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo ke izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kubhekwe Lukhulu Kwisilo uMisuzulu. Imbokodo ye-IFP iqwashise ngodlame lobulili. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.06 cents kuyidola laseMelika, bengu 20.13 cents maqhathaniswa nopondo waseBrithani, bengu 17.9 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,734.74 cents ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ime $96.72 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Usadunguze bumnyameni umdlalo wasemuva wayegijima kwiqembu lezikamagebhula iOrlando Pirates uHappy Jele emva kokungalitholeki iqembu azogijima kulona. Lo mdlalo ke wamatiswa neqembu laKwaZulu-Natal Royal AM kaMamkhize. Kuvela ukuthi imbangelo ongasayini wakhe ukufuna kumholo phezulu. Kuzokhumbuleka ukuthi uJele ubengukapteni wezimnyama unqabileke ukuthatha umhlala phansi ngenkathi leli qembu limeluleka ngalokho. Amahlebe ezathi kuneqembu laseTanzania elifuna ukumsayinisa nokungazeki ukuthi ke lizokwazi ukumelana neholo lakhe elimba eqolo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisabu kuyehlela ziyaguqa besiphaka namuhla kamzimba umntwana nethimba lonke sithi khumu.